uhlelo lethu luzogijima kahle kakhulu namhlanje ngoba uzokhumbula ukuthi sila eMaoti okuyindawo lapha ya eThekwini namaphetholo kwi-Ink area okuyindawo ke esivakashela namhlanje uMnyango wezeMpilo azositshela ke inhloko yoMnyango ukuthi ngempela ngabe sizokwenzani la namhlanje sathelwe ithuba sibingelele kwinhloko yoMnyango sidumelwa dumela mtate Maphisa le kae na kiteng mrena ujwang kiteng absolutely hey uyawazi sengiyayishala into esisuthu usiyazama sibingelele nakubabukeli nakubalaleli bohlelo namhlanje ngithi ngiphethe abantu abasuka ko Joburg nazonke indawo njengoba siphethe nezikhondla oSasol sihamba nabo la namhlanje ohlelweni kodwa mhlambe kafushane ngakusithathe usibeke esithombeni sizokwenzani la eMaoti namhlanje Maphisa asiqale ngokuthi sixolise nje ukuthi ababukeli nabalaleli bohlelo bebelindele ukuthi bazobona ungqongqoshe namhlanje kodwa ngezimo ke ezithile ungqongqoshe akakwazanga ukufika eMaoti namhlanje besize ngohlelo lokuthi sizokhuthaza abantu besilisa ukuthi abaye ezibhedlela abaye emakliniki besizokwenza ikhosomba lamajita kodwa ngenxa yokuthi noma senza ikhosomba lamajita siyaye sibakhonside bonke abantu kugcine usubona ukuthi sekuyisibhedlela kubantu ngenxa yama services so besilethe all these services but the other aspect ukuthi besizokwamukela ngokusemthethweni ama-mobiles amabili that have been given to the department by uSasol sibonge siwamukele emva kwaloko bese sibonisa wasebenzisa ngalezo indlela iyona ke into ekakhulukazi besiyizele namhlanje hayi sibonge kakhulu ke inhloko yoMnyango sisithathe yasibeka ukuthi usuku olukhulu kakhulu la eMaoti namhlanje ke ngikhumbulisa abalali emakhaya ukuthi uMnyango wezeMpilo mawusukuhambela lolu hlelo sinabo nabama ambassadors ethu esuke sihamba nabo kuyinsizwe ezinye yilapha komabona kude ezinye ezizaziyo la emahlayeni ezinye zabaculi izinsizwa sesihambe nazo la nabo sobanika ke ithuba kulolu hlelo namhlanje ukuthi ke bedlule sidlula ngendlela nabo ke futhi sibingelela kodwa nje kahle uhlelo lwethu namhlanje ke luzoba uhlelo oluhamba kanjalo ngoba ke siwumnyango esihlonipha sesihlomule ngama-mobile clinics la kwa-Sasol mhlambe yini enhloko yoMnyango ongayidlulisa nje umyalezo ikakhulukazi kwinkampani ezikhondla efana noSasol ukuthi ke ugqugquzele nabanye ke ukuthi nabo ke belethe phela makusuke khona izinto ezilethekayo siqale ngokubonga nje kuSasol for umsebenzi asebewenzile ukuthi bas-edele to the fleet that we have in terms of the mobile services. Siyabonga kakhulu, but we also want to thank you ukuthi aniqala ukwenza lokho. It's some sort of a partnership, so there is that private-public partnership, which we say we're also asking ukuthi ayiqhubeke, because you do know ukuthi in government and public sector, there are common people that we're servicing. So let's service all of them and make sure ukuthi ama resources are there. Kanti futhi sifisa ukuthi njengoba belethele imoto ezimbili la baphinde bazise bayilethe ezinye kwezinye indawo. Absolutely. Uyabona? Absolutely. Kodwa ngiyafisa ukudlula ekutheni Maphisa the community esiyiservayo nesiyiservisayo can they take care of these things, all the facilities of government, but they must take care of them as if they are. Sileyo ngifisa ukuyidlulisa. No, mhlambe asisale sesimuphi ithuba ubaba uMkhasibe naye sinayi la e-studio ovela khona kaSasol ngoba sisephansi kwaso isihlokanyana lesi sakaSasol uthi sikubingelele baba usiphe nje amagama akhagcwele nokuthi wenzani lapha kwaSasol. Awu, nami ngiyabingelela. Igama lami uZwelakhe Mkhasibe. Absolutely. KwaSasol ngiyi-senior manager ebheka stakeholder relation. Yini le enigqugquzele ukuthi ke kube nezipho enisinika zona siwukwazi uNatal nanokuthi kusibeke isithombe nisipheni namhlanje lapha. Singaba kwaSasol nje sisebenza kakhulu nomphakathi. Yeah. Uma kwenzeke into la kwaZulu Natal, ngathi siyahlabeka. Yeah. Saqala kubona ngama-floods enzakala la. Okay. Sathula sabona ukuthi asiqale nathi ukucontributor, especially endaweni ye-health. Okay. Kulapho ke decide ukuthi mhlambe i-mobile clinic yize zokwazi ukuthi abantu bonke batholakala yonke indawo. So yikho ke sifaka ama-mobile clinic amabili. Wow. You know, and are customized. Akuyona nje into anayo yonke into ngaphakathi nje sithemba umuntu i-department izokwazi ufaka i-medication right so that ifike kubantu. Into esiyenzayo ke manje le imoto lezenilethile mhlambe uhlobo olunjani lwemoto umuntu osekhanje mongambeka esithombeni hlobo luni lemoto imoto mhlambe okuprivate nyana nje imoto noma imoto egcina isiba awumbeke nje osekhaya esithombeni yeah kuye bit of a heavy duty moto iyakwazi ukuhamba eintabeni yeah ikwazi ukudlula indawo so iyasiza lapho ithole kule indawo lezi zi distance
ukuthi bathola abantu baba support khona. Yeah. Uqhuquzeleka ke lokhu kwa-Sasol ukuthi akwazi ukusiza umphakathi kusuka kuphi ithini into yenu nokusebenza nomphakathi? Athi thina nomphakathi asiyona company enzi profit nje. Okay. You know, sine sustainability report. Kule report siyasho ukuthi for umphakathi senze okunga si report ekhona. Noma ama profit ekhona but asal now sihlala nomphakathi. So umphakathi buys our products. Umphakathi is part of Sasol. No, egameni la ngqongqoshe nenhloko yoMnyango sijabulile kakhulu ngempela ngesipho enisiphe sona. Ngizwile kumphathi wenu jikelele mhlawumbe ungasala ususho ukuthi obani ade nihamba nabo njengoba benizoshiya lesipho la eMaoti. Hawu ngempela namhlanje besinamo vice president kusuke kakhulu ngempela. Yeah. Omunye ke uMashudu Ndo. Yes. Bese kuba khona uSipho. Yes. Sipho Maseko. Absolutely. Yeah, no, ngizwile kumyalezo abashiye nawo bathe bacela ukuthi lezi zimoto siyisebenzise ngendlela ezokwenza sifinyelele emphakathini nomphakathi usizakala. Ngiyathemba ke nishiye nawo ke amakhadi kapetrol ukuthi ziyokwethu upetrol zizeyeke konke amagalaja kaSasol. Hayi senza sure ukuthi uhulumeni naye ube ne responsibility yokuhambisa lezi zinto. So ishiya lapho kuye ke. Awu, siyabonga kakhulu kaSasol impela uyayizwela nawe enhloko yoMnyango impela ke izona zinto ade beyilethile la namhlanje nesithemba ukuthi okuyimukela kwenu zizokwazi ukuthi ke zisize umphakathi enhloko yoMnyango. Benginethemba lokuthi babumkhasibu uzothi le moto uma ziyothela upetrol uma ithela kwamanye amagaraji zizokhokha. Kodwa uma ithela kwaSasol zizoba mahala. Kodwa ngibona ngathi ayisibe nenkinga. Absolutely. Kodwa ke babumkhasibe and the team siyabonga kakhulu on behalf of ungqongqoshe but more so on behalf of the community yaKwaZulu-Natal. We're very grateful for umsebenzi enwenzile. Niqhubeke nokwenza. It's going to help a lot of the people. Sibonga kakhulu. Sibonge kakhulu Sasol. Ngiyazi ukuthi kulolu suku la namhlanje futhi ikhona nensizwa yakayeni esebenzisana nayo kakhulu ngaphansi kohlelo lwalo lolu hlelo lamadoda. Ngizoyicela nayo ukuthi ithi sasondela kodwa wena enhloko yoMnyango bese ungiphendulela nanku umbuzo okwaqhamuka ngomphakathi ikakhulukazi njengoba sitede silapha yana sibonile ukuthi enye inkinga la umphakathi waseMaoti obhekene nazo ukucikiza nje ucwila kwentsha entweni efana notshwala noma nezidakamizwa bakhulumile kakhulu kabantu abasha ngento ethinta izidakamizwa but uthini umlayezo enifisa ukudlulisa noMnyango ngaphansi kohlelo olufana nalolo lento yezidakamizwa? Baphisa asivuma ukuthi inkinga yezidakamizwa akuyona inkinga ekulomphakathi waseMaoti kuphela. Inkinga ekhona generally in the province yaKwaZulu-Natal and the country as a whole. But inkinga futhi ehambisanayo nezinye inkinga eziphethwe umphakathi ezifana nendaba yepoverty. Indaba ye-unemployment. Absolutely. Bese kuba ubugebengu ke obuhluphayo. Kanti okumnandi sikuzwile ukuthi even the comedians that are with us namhlanje ayasiqhuquzela ukuthi let's stop using drugs, any type of drug for that matter, whether alcohol, whether ugwayi, whether ama-drugs nyawupe and all of them. It's important ke ukuthi siyilandele leyo advice. Kodwa asivumi ukuthi lendo eshiwoyo ukuthi there must be no vacuum empilweni. Absolutely. Science does not allow any vacuum. Lokho kusho ukuthi uma ngabe uthi abantu abayeke ukudla ama-drugs kusho ukuthi khona into ekufanele bayenze. Ezinye ke zezinto esibaqhuquzela ukuthi abazenze ukuthi abaye emakhaya umuntu atshale. Uma esetshalile uyazi ukuthi usezicreatela ukudla asekho isidingo sokuthi ayontshontsha asekho isidingo sokuthi bheke emgqonyeni. So siyabaqhuquzela ukuthi abayinakekele ngaleyo ndlela bese be-exercise ke ngelinye ilanga amaphisa sokhuluma on what we call what is wealth, because money is not wealth. Musa nayo nje indaba. Hayi ngizokulanda maduze ngoba siyayidinga lezi zinto ezithinta ukuthi ke sazi kabanzi ngalabo wealth nobani. Yathi enye intokazi yona isebenza kaHanti. Ngiyacabanga ukuthi yothi went lo wekhuluma. Hayi kusho ukuthi balenkinga. Hayi ke asikho lapho. Njengoba sengishilo ke bakwethu umhlelo lelu ungqongqoshe athi mayiqala ikhosombe lamajita uthi masihambele amajita endaweni noma amadoda kunezinsizwa ke sizohamba nazo sigadle nazo enye insizwe esihamba nazo lo yensizwa yakayeni le mhlambe esiyaziwe edume kakhulu mina ngikhula yayidlala kwenye into kwakuthiwa ijournal wabesha igeneration idlala ke lapha kukuhle impela ubone ibathusa lapha ibadubula ibashaya nami ngiyibuka nje lensizwa kanti angazi nami ngelanga ngizoxoxa nayo kanje kodwa ke awusibeke esithombeni mfowethu uthi ubani nanothi usukaphi nje ukuze office ukwazi insizwa enamagalelo angakanani ngezikaqeda isizungu. Ngiyabingelela amaphisa ngibingelela HOD ngibonga ithuba ngilitholile namhlanje
uMnyango wezeMpilo. Absolutely. Umelusi kahle hle intwanala nje sinonqaweni kwamasho. Insizwa nje yahamba yona yakhetha ukuthi ithanda uku-acting. Yahamba eGoli ayosebenza eGoli. Kodwa ke ayithe ayibuyize ekhaya manje. Absolutely. Ngijabula kakhulu ke futhi namhlanje ngoba ke mawula eMaoti kahle hle omakhelwane bami laba. Don't say. Sihlukaniswa nje lesibhedlela esisha lesi Hawu. sekhala ngikho. Hawu bakithi. Sithe ka namhlanje ke sifike sobheka amadoda ngecampaign esihamba ngayo ethi lokhuzana Khosombela yes. No. Intshisekelo mfowethu onayo ngezinto ezithenta izinhlelo zokusetshenzwa abantu besilisa siyayibona inkulu futhi miningi eminye imisebenzi oyenza ngaphandle ke komnyango lo owezempilo kwaZulu but intshisekelo esuka kuphi ongakusithatha usibeke esithombeni. Mkhulu yazi ayikho into ebuhlungu nokuthi uthi ufike ekhaya unamajita okhule nawo. Amajita owazi yabe nepotential, amajita bedlala ibhola, amajita abe ama-artist, amajita behambile ayongena ko-medical school nani. Uthi mathi usuthi uyafika kwamashi estation umthola umuntu usepaka imoto usebanjwe izimo zaselokishini. Uthi uyahamba ko-Westville ko-prison uyovela uyobona ama-programs akhona khona ufica abafana ukhule nabo. In fact abanye babo were even more gifted than you were. It's troublesome that. So ngicabanga ukuthi ke kahle hle le ndaba yethu thina abantu ke mhlawumbe sisebenza imisebenzi esebenzayo ukuthi sihlala ko red carpet sigqoka amasuda thina otaxi kanjani. Ngicabanga ukuthi okubalekile mase sisikhathi sisukela ngale itudo sasoko red carpet ake sibuyele emakhaya bafowethu. Abelungu bathi you are being patriotic, patriotic in South African. Ake sibuyele emakhaya siyobona ukuthi ke ama-problems akuphi. But nakhona futhi singathatheli phela kodwa sithathe ama-basics. What am I passionate about? I'm passionate about umuntu wesilisa. Umuntu wesilisa okhule ekhaya unayo yonke into unethuluzi lonke ukuthi abe something in this community in South Africa as a whole. Kodwa uthola ukuthi lezi zinto zaselokishini zimdisturbile. Kunzima futhi nokuthi uthola ukuthi khona umuntu osamba wafunda evasithi ohlala wathola leyo masters yakhe wathola leyo thesis yakhe wathola impilo khuzana yakhe mase kuthiwa ke ndoda usuachieve yonke lento esesikoleni but kunesimo la emzimbeni wakho ongazange uzuze usinake manje sesithanda ukuthi sibe inkinga empilweni yakho sesitopa yonke lento engake sisebenzekile. It's quite important. Umzimba wafethu uyithuluzi wakho konke sikwenza. Sure. Ayi uyawaza ukuthi insizwa yasimkantshubomvu le insizwa ke futhi le ebuyibe yinqusa yazi kodwa ke iyinqusa la lento ekuthiwa yaqedwa uDkt uShabalala la esifundazweni. Khona ungqongqoshe la ohlala ekhala njalo uMampheki Nkonyeni athi hey uSandile Tshabalala wawaqeda amajwabu kwaZulu Natal esoka abantu kwaZulu Natal manje ke into le ehlaleke isemlonyeni kakhulu kuMampheki kodwa ngiyazi ukuthi uyinqusa ke nokusoka futhi la kwaZulu Natal mhlambe yini emotivate ukuthi ugcine usuthi ke kubantu abasha noma abantu besilisa ake siqiniseni la ekutheni sibe abantu abasokile. Nayi challenge ngabanayo mina ukuthi kunabantu abathi sengimdala sengina 25 sengina 35 sengina 40 angeke ngisakwazi ukuthi ngizothi mangisekhumsazo noma ngisokelani. What's the purpose? What's the need? Abanye bana izinto zokuthi futhi mangikuthi ngiyasika sengina 40 ngizohila yini na ngizolimaza ithuluzi elibaleka kakhulu emndenini wami. So my thing ukuthi ngithi actually nami kahle hle I'm 40 years and above and bengasokile. Why ngayifaki mina ngithi angisoke mina. Then we can see ukuthi cha kuyasokeka at the age engangikuyona nami ngisoke. I think it tend to be quite useful because a number of people kule age yami and above were able ukuthi basondele emakliniki basoke. Ukusoka bafethu siya understand that soke. It's being clean first, but it's also healthy as well. Absolutely. Nanokuthi kuthiwa ke enkonzo le ihamba kahle makuthi ke hawu abajabula kakhulu mama. Absolutely. Ayike so iqoqa le ngelinye ilanga ngoba ngiyazi nezingane la emsakazweni manje azikwazi bese siyigeqa zonke amagulo kodwa ke ngine short manihlangene namajita ekhosombeni la nisweni qoqa khona niyangena nijule niqoxe nangokusithela kwayo. Namhlanje kusenje sihlanganile. Senze ithimba lamajita igenge encane. Senze ithimba lo baba ngathi bekhulile impela. Safika ke nabathize abantu besilisa abaka healthy uDkt safika nabonesi safika nje nabanye abebefuna ukwazi kwakhulunywa impela hayi semasiphume impela siphume sonke ayisisuthi impela ngibonile futhi nama numbers amajita usually makuthiwa kunezinto nje
kuthiwa abantu besilisa basondele besoka kuthiwa kuphela usuku kusoka abantu abawu3 noma abawu4 kodwa ngiyibonile iqueue namhlanje yathi uqina ukuthi kuzwakele futhi ucucuzile impela hayi namhlanje ufuna ukujoina uShabalala kuthiwa wawaqede kuyiprovince hayi ke yempela lo baba no siyabonga kakhulu mfowethu ngamagalelo enhlani silekelela ngawo uMnyango wezempilo kwaZulu-Natal mhlambe nje inhloko yoMnyango ekade sathinta yona yokusola ngazi ukuthi ke umuntu nawe owaba namagalelo amakhulu ekuthena abantu abaningi la kwaZulu-Natal begcine besokile luthini loluhlelo lokusoka ni uMnyango wezempilo Maphisa sisaqhubeka nohlelo lokusoka uyeni umelusi saliqala naye nensizwa angazi wayishiya phi le kwakuthiwa ungizwe babebambisana nayo sambe nabo so lolu uhlelo saligqugquzela namanje ukuthi abantu abeze bazosoka ushilo futhi ukuthi okokuqala luhambisana necleanliness okwesibili lihambisana neinto ze health particularly prevention of HIV infection kulabo abangekho infected ama males kodwa kubalekayo ukuthi Maphisa uma ngabe uyimale ususokile we are not then saying wena sekusho ukuthi sekufanele bese uhambe uyabona udubula yonke indawo uhamba ungena yonke indawo kodwa we are merely saying be careful one musa ukuhamba ulala two uma usujola isebenzisa phela necondom uma ubona ukuthi ayicondom ayisebenziseki at least yiba umuntu ocircumcisile ozothi uma circumcisile ebese kwazi ukuthi avikeleke ukuyispreada ukuthi spreadeke ayithole iHIV kodwa uma ngabe uzothi ngisokile ngeke ngiyithole iHIV uzoqinisa ukhulelisa ayish bese kuyonakala ngoba icondom ayikho so yiko sithi noma ngabe ususokile ayingene icondom cha nangu baba umseleku lapha yize noma singatholi kahle kahle ukuthi kuphi nendawo asimthathe sithi baba umseleku usemoyeni yebo njani baba sikhona mfowethu baba umseleku kuphi nendawo ngilapha kwaNongoma ukathekathini labafazi awu mkhaya wami cha kuyasetshenzwa kwaNongoma awu mkhaya lesikhathi ngibonge nje mkhaya ungena ohlelweni absolutely ngithi angibonge nje kakhulu uMnyango wezempilo kulokho okwenzayo ukukhuthaza abantu besilisa kakhulukazi abafana ukuthi baqhubeke nokusoka manje mkhaya awusho nizanini ngapha kwaNongoma HOD uyanini kwaNongoma kwaNongoma Maphisa kimi sekufana nokuthi kusekhaya ngoba ngo-HOD champion wakho ngalalela lapha emsakazweni mfethu ukuze ukuthi inhlelo efana nalezi ziza nini ngapha kwaNongoma ngoba nilapho nje eMaoti kwaNongoma nizoqhubeka nini nawo lo mkhankaso ngizolalela emsakazweni Nongoma FM absolutely siyabonga kakhulu mkhaya siyabonga mkhaya nakho ke ziyakumemezeza ngakithi sikhuluma ngomkhaya cha kwaNongoma bekikhona Maphisa last week sizobuyela futhi kodwa ukuba specific ngalezi inhlelo zika MEC ikhona iprogram ischedule esesinayo that we are going to follow ukuya to all the parts of the province kodwa uma sekufika isikhathi sokuthi sekwaNongoma we will make a proper announcement bese sishona khona akeze ke sizomsoka umsebenzi ubatshele nje kade se Friday ngeviki edlule bese Friday ngeviki edlule kusho ukuthi kwaNongoma bela nje kancane okwamanje abake beme sayobonisilo kuzohamba khambe labantu labesamba nabama ambassadors khona nalezi insizwa kuthiwa zamawele lezi insizwa ngithanda ukuthi ngibize makusendaweni noba bavele befike behlekise ngawe wena obabizile athi eqala nje abedubula wena akukhenike kodwa ke ake ngiyibingelele insizwa ngithi ke sanibonani bafethu ngifuna nje ukuthi ke ekhaya lapha noma ubani olalele akehleke nje ihlaya elizoshwa yini ahleke kodwa lingabi ngami hayi khikika asibingelele abantu emakhaya asibingelele kakhulu usiphiwe noSiphiwe mawela seChesterville into engizoyisho nje ukugqugquzela abantu emakhaya ukuthi sicela wonke umuntu ekhaya ufuna ukuba isikhulu afake izibuko ngoba ngeke ube isikhulu ungayifaki ubonile ngisho isikhulu saka-Sasol la besifaka izibuko zaso umusa afuna umsebenzi ngamehlo nje qho ngeke uthole naliwele lama ngeke uthole umsebenzi wakwangibopha phela lo angivulela icala kanti amaphoyisa awakwazi ukusihlukanisa agcine ebamba yena ngecala elivulo uyena uyangifonela awuvala icala ngithi ngento zakho usezivulo wena ngihlangani mina qhubeka namaphoyisa akho lapho
akukho ufuna ukusho. Manje inkinga thina ke asazi nanokuthi uwele bani lo yena muphi uwele kade ekhuluma manje omuphi manje kuvela kube into eyodwa nje siyashintshana nje ubuzwile nje ngimlinda maseyosebenza nje okay ngiyomvalela isikhala ngoba uyatohoza mina ngitohoza kuye wena emsebenzini wakhe yabona nje mangathi ushonile nje ngingafuni ngifuna ukuvala isikhala emsebenzini wakhe ngivele ngibe live ngicabanga la ongiyaphila abantu ngihambe ngiyosebenza kulindima esaziyo bafethu niyayidlala kwezikaqeda isizungu kodwa nani nabantu nje niphila niney'nhlelo ey'ningi enizenza nomphakathi kakhulukazi eyikhuthaza amadoda nabantu abasha ukuthi beyiphathe kahle ithini intshiso kweleyona yini emsebenzini yenzayo into esikhuthaza kakhulu ukuthi abantu besilisa abantu abangakhulumi futhi abangakhali okubagcina bakhela ulaka begcine behlukumeza besifazane nabanye begcine bedikila ukukhuthaza ukusupporta iy'ngane zabo so into esesikhuthaze ukuthi uma siyamadoda sobaba bakusasa si-security yakusasa ezovikela isizwe ukuze sizwe soba khona kusasa kudinga ukuthi thina njengesizwe esikhona manje sizikhuthaze ngakho-ke into esiyikhuthazayo njengamona sodavile ukuthi asibumbane manje siyabantu besilisa singabumbani ngokuthi sikhuzane ngokuthi singahlukumezi but sikhuthazane nangokwezomnotho njengamabhizinisi ukuthi madoda sisapothaneni kumabhizinisi sikwazi ukukhula sibe isizwe esihlukile singabi isizwe esithengayo kuphela asibe isizwe esakha amabhizinisi sikwazi ukuthi sikhule siye phambili ya nokuthi amadoda siyacela ukuthi uhulumeni ngathi singaba nama programs akhulumisa amadoda ngoba umuntu ufika hetheke la ahamba ayolimaza ngaphambili ngoba umuntu akamlimaza umuntu amhethile uzama ukuphuma kuyena ngoba usehethekile mase seshaya ozayo engenzanga lutho so amadoda ngathi angathola indlela zokwakhulumisa khona ezokwazi ukuthi adlule kodwa manje awuboni ngathi seniqalile vele phela nangu uhulumeni nothi ucela kuye kodwa awuzweke ukukhuluma namadoda yebo kuyinto esijabulise kakhulukazi namhlanje ngoba sithola ithuba la endaweni yaseMaoti ukuthi silande wona ukuxoxa namadoda akhululeka nawakhuluma athola nethuba lokuthi azendlale ngoba abanye basemphakathini okhungathwe yidakamizwa okhungathwe ubupha ngoba enye into efika isishawa ukuthi sazi ukuthi amathuba omsebenzi asinawo kanti sihlezi phezulu kwamathuba okuzakhela wethu amathuba omsebenzi semasixoxa namadoda aseMaoti sabatshela ukuthi uma nje ningavula indawo nithi niyatshala nizosupply amakabishi eThekwini ngabalula kakhulu nokuthunga nje ngoJanuary kuza isikhathi sokuthi ama-uniform iloyo nalo akabe neskill sakhe esidingakalayo emphakathini obhakayo akabhaka izinkwa singalindi ukuthi kuze kudeliver izinkwa eMaoti akube yithina esizenzelayo ley'dingo ezikhona eziseduze mangenilalele iyouth lena ngazi ukuthi inawo isombululo ukuthi nje-ke kufuneka kube ney'ndlela ukubanjiswana manje ukuthi ngayiwa kanjani kodwa umlayezo wenu benuqinisile niwuthumelela kwi-youth le benikhuluma nayo ubuthini umlayezo umyalezo wethu okuqala nje bekuyikona ukuthi asike sifundeni ukuyimela akekho umuntu oyoba rich ngesalary but umuntu uyokwazi ukuthi abe rich ukuthi abe nebhizinisi lakhe elizokwazi ukuthi limlekelela ahamba ephambili ngabe usekhaya noma ngabe ufunde wafika but into ebalekile ukuthi kube nebhizinisi lakho elizokwenza ukuthi ukwazi ukuthi uyimele yenza bheka izinto ezidingakalayo ngasekhaya usupplyezwe lokhu uJanuary usekude ngabe uthi ngama-uniform ey'ngane ukuze uthi ushaya uJanuary usukhona njengomuntu osupply ama-uniform ama-jacket amatric yonke leyo nto ayitholakala emphakathini wangakithi singaze soyifuna kwezinye iy'ndawo mawele ase-Chesterville siyabonga kakhulu bafethu igala enhlani edlala eyohlelo olukhulu lomnyango wezempilo bengizocela ukuthi-ke kuwe enhloko yomnyango bakhona abala eMaoti njengoba besithola ukuthi-ke kunabantu abathi eyi sengikhathele ukudla idakamizwa ngiwumuntu ola endaweni ngiyithole ngingena kakhulu entweni efaka idakamizwa ninazo niy'nhlelo eninazo emnyangweni wokusiza abantu abasuke benento efana naleyo Waphisa zikhona iy'nhlelo azikho kuphela kwa-health kukhona ama-NGO esisebenzisana nawo okokuqala asisizayo kulezi zinto okwesibili ikhona i-social cluster where we work with i-social development i-department ka-social development naye esizayo ukuthi ngoba uma usudla idakamizwa ufika udla idakamizwa kodwa khona the social aspect of you affectekayo so zonke lezo iy'nhlelo ziba khona esingacela abantu ukuthi bakwenze ukuthi abaye emaklinika aseduze kwabo babuze ukuthi uma ngifuna ukuyeka ama-drugs ngenze njani kubonakala ukuthi ungakwenza usekhaya noma udinga ukuthi uthole rehabilitation centers if udinga ukuya kwi-rehabilitation center kube sekwenziwa inhlelo uqhubekeke ngaleyo ndlela Nhloko yomnyango ngiye ngithande ukuthi masithole ithuba elifana naleli la osukuthinta khona iy'nhlelo zamadoda ngiyazi ukuthi nangaphakathi emnyangweni unazo iy'nhlelo ey'bhekene nawe-ke manje ozenza ney'nsizwa lapha ey'thinta amadoda namhlanje kukhona nje kade uxoxa nawe ungakusho ukuthi fahlafahla ukuthi benenzani namadoda lapha e-Albert Lothule
No, amadoda ke ase-departmentini Maphisa siwa-encourage kakhulu ukuthi asikhumbuleni sonke ukuthi i-Department of Health akuwona uhulumeni ose-national futhi akuyona i-MEC noma i-HOD yiwona uqobo lwawo lamadoda. Ngakho ukusurvive nokuphumelela kuma-programs kwe-Department of Health kuzodependa kubona kanye lamadoda akhona. Kodwa futhi siwagqugquzela ukuthi nawo awaziphathe kahle, aziphathe ngale ndlela ukuthi they themselves are our own wealth, they themselves are our own health, and uma bona beziphethe kahle, the health of the health system is going to be much better. Basaqhubeka ke kusakhulunywa kusaboniswana ukuthi iziphi izinto ekufanele zenzeke. Okumnandi ukuthi uyabona amadoda asopa ayafuna ukubona i-department iphumelela. Kuyiko ngabe kusaqhubeka namanje. Omunye ke esimbonayo lapha ongena njengamanje lapha eqopho unokwanda Luthuli. Wena ukwanda Luthuli uyaphila? Yebo sawubona. Kwangcono wangena niyaphiloni? Siyaphila, ukhuluma nokwanda Luthuli eqopho eSeview, ngibingelele kongqongqoshe nakubhuti uMalusi. Yes. Wena ufuna uMalusi? Ngibingelele kubona. Okay, hayi ngiyakubona ungathi uyambingelela kakhulu. Kodwa ke awubekeke okubekayo. Angizwa? Ngithi ungabuza umbuzo wakho ma. Hello Nokwanda. Bengicela ukube ngithanda ukubuza ukuthi njengoba ngibingane eziwu-2 ezabafana khona eno-6 years kukhona eno-2 years. Ngabe bobabili sengingabayisa yini ekutheni bangayosoka bobawu-2? Absolutely. Bobabili. Hayi ke ngcono bangiphethe nodokotela la. Uzokutshela udokotela usiyolalela emsakazweni. Yes. Hayi uyena lo wabasoka bonke ke kwaZulu Natal. Kuthiwa nazi ingane iminyaka le isiyavuma. Umuntu oneminyaka emingaka mhlambe singathi uvumeleke ukuthi angasoka. Maphisa saqala sithi 15 years and above. Yeah. But sathola ukuthi inhloso yethu la ukupreventa ukugula, including preventing HIV. Now we are finding ukuthi abanye babafana at the age of 14 they do start to be sexually involved. Lokho kwenza ukuthi iminyaka siyibuke yebo, which is important, but we also look at where as well at lo muntu uzimisele yini ukusoka. Umuntu osezimisela ukusoka omzimbeni wakhe ongenazo izifo ezisivimbayo siyakwazi ukumsoka at whatever age. Vele sibuyisa isiko elalikhona, akukho kusha. Hayi ke la insizwe yakakubheka ingathi ibuyile kuvusi. Mavusana ujwanga mfethu. Yebo ninjani mhloniphi? Sikhona mfethu uvusi ukephi nendawo? Hawu ngiyabonga kakhulu. Ukuphi nendawo evusi? Uzwa nje kancane cha no ukhuluma novusi kubheka khona la kwaMasha esinqawini. Absolutely. Ngilalele la umsakazi by-FM. Cha no angisho mfowethu ukuthi lolu hlelo luhle eniza nalo sengathi ngiyafisa ukuthi ngelilanga phela ke nekusiguqe ngamadolo kubaphathi ukuthi bayenze lezi zinto ezinthi kanje ama-program ukuthi eze khona emsakazweni yomphakathi nizosifundisa ngoba phela manje konke lokhu nikalile kuze kube lesikhathi samanje cha no kuningi esengikufundile ikakhulukazi lokho kuphinda i-circumcision le ekade ikhulunywa ne-actor uMelusi yeni cha ingithintile impela ngikubuze la ikakhulukazi nalokho okunye okuthinta ezamabhizinisi ukuthi babekwapi i-youth ngothi mawubheka kakhulukazi i-youth ngathi isalela kakhulu ngemuva ngathi i-future ikusasa lezwe ngiyafisa ukuthi ke lapho nithi kusicakisela kabanzi ikakhulukazi ezintweni ezithinta ezamabhizinisi. Hayi ke impela nango ke naso ke isicelo inhloko yoMnyango ngiyathemba usitholile. Ngiyayithanda le esho uvusa ukuthi i-youth kufanele siyigqugquzele but i-youth nayo kuyafuna ukuthi iwabuka ama-ideas that are available. Empilweni awudingi ukuthi uhambe uyocela imali ebantwini, but you have to solve a few problems abantu abanawo. As long as you solve those problems bayasibona isidingo sokuthi bakukhokhele. So ngale kokuthi bazohlala bahambe bayofuna imisebenzi abake baye nje babone ukuthi umuntu ayitshala ingadi bese ethi sengiyakudayisa lokho engitshalile. Kuba lula ngaleyo ndlela. Kodwa ke nama-drugs nako konke okunye ne-poverty kuyenza ukuthi abanye bangacabangi ngendlela. Enye yensizwa ebikhona la ihlanganyele nathi namhlanje nje bade kunekhosombe noma isibaya lesamajida exoxa insizwa le umzwakhe ngilithole kahle igama umzwakhe wakaDlamini esicelile ukuthi naye siyacela ukuthi ke ake sihlebele ukuthi ke iziphi inkinga enithi manihleli ni youth ikakhulukazi yala eMaoti nithole niba nengcindezi ngenxa yazo. Mhlawumbe ungakusiqale usitshela ukuthi ubani okabani usuka kuphi wenzani empilweni njengoba uphila nje.
umzwakhe Dlamini omunye ade siyingxenye ikakhulukazi thina singaphansi kweorganization ithimba leAfrica. Okay. La khona esibe ingxenye enkulu yohlelo olukhulu oluhle ade lihlelo idepartment wa health and esijabulise kakhulu ukuthi sibe yiphathi yalolu hlelo oluhle kangaka and siyinsizwa engathi amajida enkulumeni yethu sibe nazo izinkulumo ezithi amajida ekhululekile ukuthi sinenkinga thina majida ukuthi mekukhulunywa ngezempilo sisalele emumva ngokuthi thina asibonakali kakhulu emakliniki kuthe mekuvela lokho ukuthi iziphi ezinye izinto esingazenza ukuthi mhlambe sibe ingxenye ukuthi sibonakale ukuyichecka nokubheka izifo nezimo nje ezibheka umuntu wesilisa ukuthi singasizakala kanjani siququzeleneke ukuthi kuyomela ukuthi kube khona izinsizwa ezihlanganayo isigungu esinjengalesi esanamhlanje ukuthi sikhuthazane ukuthi sithathane sabangani su4 su5 sihambe siyochecka ungakaguli okunye siqhamuke nakho okunye okuyinselele esikhulume ngakho ukuthi siyinsizwa samajida sithola ukuthi sineyinkinga ukuthi sibhekana namajida amaningi nabanye babafethu abangene ezidakamizweni elimaza impilo yazo nokuthi ikwazi ukuqhubekela phambili sithe mesiveza ukuthi le yezidakamizwa iyasilimaza ikakhulukazi iningi lethu liyalimala ungena ezidakamizweni kepha abanye bethu banamakhono ahlukahlukene kodwa ngokuthi ke izidakamizwa sezibahaqile kwase kuvela ukuthi bakhona sebethi sebe ready ukuthi bengaphuma ezidakamizweni kodwa batholana nenkinga ukuthi abakwazi ukuya eclinic ukuyosho ukuthi ngifisa ukuphuma ezidakamizweni ngoba iclinic ibheka ukuthi uma ungaphilile kepha kunama rehab angadingeka ukuthi abe khona emalokishini la esihlala khona ukuze bese ngithi ngifuna ukuyolashwa ngokuthi ngikhiphe lento engaphakathi ngikwazi ukusizakala so base beyasho ukuthi siyocela umnyango ukuthi usibhekelele ukuthi nathi sikwazi ukuba nama rehab ukuthi kulabo abanenkinga ezidakamizwa nezinkinga ezithile bakwazi ukuthi bakwazi ukuthola indawo la bazosizakala khona futhi kuvela ukuthi ama rehab siyawadinga azoranwa abantu abanjengathi esazi inkinga zethu la esihlala khona nabantu bethu bafesene naziphi inkinga. Inhloko yoMnyango enye yezinto evelile ngoba sithe masifika ngaphambi basize la sizohlangana namajida siqale endaweni la babloma khona savakashela ama tavern awu2 la endaweni enye yezinto kabayishilo le ayiphawulayo njengamanje ukuthi na bayidinga indawo nakhona la ezobalekelela eklineni into yezidakamizwa le ngabe inhlelo ke zikhona nemhlambe kuhulumeni ezifana lezo ezisuke izibhekelela indawo ezifana neMaoti. Maphisa ziba khona inhlelo ezibhekelela indawo ezithile angiqale nje nge-infrastructure plan ekuyiyona esiyisebenzisayo ukudetermine ukuthi siyayakha yini iclinic le ndawo noma siyakhe oqala lokho okwesibili ngesikhathi kusadingeka ama services kumbula iclinic akuyona nje ukuthi uyofaka ibhilidi you are taking services to the people so uma lokho kungenzekile asesiqala sithi khona isibhedlela kubantu siyovala ama-mobiles awayovala ikhosoma lamajida liyovala konke lokho inhloso yakho ukuthi uma kukhona la kushoda khona sivale umuntu asizakale ngokusheshsha. Absolutely. Mhlambe ke iziphi ezinye ke ingqinamba enthemani ithola natholti zona ikakhulukazi siyazi ama group abehlukene kabili kukhona abantu abadala neabantu ebasha izithini ingqinamba enigcine niyibona ukuthi iqhamuka inhlangothi zonke kubantu abadala nabasha. Khona ilezi zokuthi sokusezifo ukuthi izifo nangala kubantu abasha ziyashaya kanti nangala kwabadala sikhala ngokuthi izifo ziyashaya so ngokwezempilo ukuthi izifo kakhulukazi ngala abasha kwande izifo lezi ezihamselana nezocansi ukuthi bona bayithola bengene kakhulu mase kuthi ngala kwabadala kuvele ukuthi bona bathembela kakhulu emakhambini lawo esinto okulapha nokuthi baye kakhulukazi bayohamba bayobhekana nokuthi baye emtholampilo beyocheckwa ngokwesimo sabo so sase sibona ukuthi shuthi kuzomela ukuthi inhlanga zombili zikwazi ukuhlangana ukuze sikwazi ukuthi sisebenzisaneni ngoba inkinga zethu zicommon ziyafana. Asibheke lapha kwaNongoma uLuyanda Mthembu sithi molo Luyanda. Hello. Yebo Luyanda. My name is Luyanda from Nongoma. I wanted to ask
as part of the LGBTQI community ukuthi kubaluleka kangakanani ukuthi nathi njengale community sisole or circumcised. Yeah. No, uyabuza ukuthi na thina ke uthi njengoba besiyazi khona labaphila ngobulili obufanayo kubaluleke ngathi mabephila ngobulili obufanayo nabo basoke ikakhulukazi. Angithi usho njalo Luyanda? Usho njalo Luyanda uthi ke kubaluleke ngani uthi nathi masiphila ukuthi nje mina nawe mhlawumbe siyazwana enhloko omnyango yabona nathi sisoke futhi soba u2 ebaleke ngani leyo nto leyo noma khona ukuthi cha bona noma bengasokanga. Cha Maphisa uma nje umuntu wesilisa uba involved sexually ikakhulukazi uma ungayisebenzisa condom ukusoka kuyakusiza. What happens is the epithelium, the lining, the skin that's lining penis, neck glands penis iqobolwayo siyashintsha. That transformation yesikhumba yenza ukuthi kube likhuni ukuthi the virus ye-HIV ingene. Ngakho ngisho ngabe ubulili boni uma nje ukuthi you've got lento esikhuluma ngayo uyakwazi ukuthi uye ubuntu bakho bufike bulungiswe kahle sikuthunge kahle emva kwalokho uqhubeke nempilo kodwa icondom sisayisebenzisa sonke futhi noma ngabe nobulili obufanayo icondom iyadingeka mdala condom ayike injalo into nizwileke lapha emakhaya igama lohlelo KZNHealthChatDotGov uhlelo olulethelwa uMnyango wezeMpilo kwaZulu Natal nalapho ke ezinye zezinto ke bakwethu sisuke sikhuluma kulolu hlelo zithi kuba sensitive ngoba siyazi ukuthi phela asikhulumi kalula ngento eziningi kanti izifo ayikhethi zigadla noma ingakuphi manje ngeke sithi ke ngoba isitho mhlawumbe sicashe lapha esithweni sangasese bese sigcine singasikhulumisi kakhulu sizokhuluma nangazi kodwa sicele uxolisa emphakathini ukuthi ke sicela nisivumele ukuthi sikwazi ukukhuluma nangazo lezi zinto ezibuye zibe sensitive ngoba impilo akukhethi kugadla nala okungagadla khona umfowethu ke imessage ke enigcine nifisa kuyidlulisa ningithanda ngani nina nibe yiorganization yize noma singasalitholanga network sithola yenzani organization yenu kodwa siyazi besikhuluma nentsha la nina nafika ke ni organization nenzani emphakathini ne message ke yenu enthe idlulisene emadodeni nanakho ukuthi uMnyango wempilo usuqalile ukuthi asixoxeni samadoda niyibona lento isebenza yini ukuthi sikwazi ukuxoxa samadoda sibona isebenza leyo ukuthi amadoda akwazi ukuxoxa abe nezithangami azoba nazo kungaba into eyenzeka kanye kodwa kube into eyenzeka njalo lokho kuzowasiza amadoda ukuthi abe nendawo la akhuluma khona inkinga zawo imessage esinayo kuyiyona ebhekile ukuthi siye ngayo phambili nokuthi kuyiyona esizoyiphatha ukuthi siphumele emphakathini ileyo ukuthi samadoda ake siphumele obala ukulekelela iDepartment of Health ukuthi sikhulume send imessage yokuthi kubalekile ukuyivikela umuntu wesilisa and uma uyindoda amadoda angaphilile emhlabeni isizwe kusho ukuthi azivikelekile so asiphumeleni emphakathini siphilile sinamandla sikwazi kodwa ukuya emtholampilo sigqugquzele ukuya emtholampilo nokuyichecka ngoba amadoda amaningi aseluze impilo yawo ngenxa yokuthi izifo itholakala late agcine sishile emhlabeni icace ba siyasibona futhi abantu besilisa bengayikhuthalele lento yokuyichecka bona umuntu mayezwana nomuntu azwana naye bese umze sethi hey baby awuyochecka phela ukuthi kanjani bayisebuya ubaby wathi hayi kuthiwa konke kuqondile athi nakuye iphashasha nina kuye uthini umlayezo wenu owethu uqondileke ukuthi ungabheki umuntu onobudlelwane naye ukuthi uhambe kwabuya ama results athini ngoba wena kunezifo engabe ithinta wena ngqo beside yena ngoba omunye ukuthi hayi uma wengane yami uthola umntwana uyile wayocheckwa wayithola ephilile kepha wena kunezifo ezicashile engatholakala ngokuthathwa kwegazi nangokuthi kucheckwe wena kuqobo uyifikele abanye odokotela basezingeni lokuthi bakwazi ukubona engakakuthinti ngesandla ukuthi kukhona isifo ohamba naso noma ophila naso no kuhlala kuyintokozo bakuthi masithola intsha nabantu abasebasha sithola ukuxoxa nabo besitshele nje ngeyingqinamba zabo ngikhumbisa umlaleli ekhaya namhlanje silishap khoma uhlelo eMaoti endaweni yaseNanda kodwa uthi mawuse Phoenix nje uthi mawuthi uwela kancane sekuyiyona eMaoti ongaze ngaze ethi sePhoenix la kanti ke ikhona eMaoti la uthola khona ngempela ke kunokuphila kwabantu abaningi into ke eziningi engibonile la enhloko yoMnyango abantu bahlekumuzeke kakhulu ngenxa yama floods la
nemigaqo igugulekile nento eyiningi kanti no COVID wagadla usazothi COVID nakho nomlutho leyenzeka ziningi amafemu otholti ayakhelela atholti bese yavalwa nawo okwabe sekuphuca abantu abaningi ke amathuba emsebenzi ingakho ke iyouth eningi bese masihambela la bebeloku bekhale ngamathuba omsebenzi ukuthi ke makungaba namathuba emsebenzi bengayithola bejabule ngiyazi ke enhloko yoMnyango ukuthi ke le ndawo le indawo oyihambele ekseni ngaphambi kokuba uzufike la uke waqala nasendaweni yasePixley mhlawumbe ngakusibeka esithombeni ithini into obuyihambele ePixley Maphisa ePixley sihambiswe namhlanje into ethi kunabantu abathi abekho happy ngezinto ezithile ePixley so bese kukhona ukuvama ukuthi kuloku kufika nje ama group athile efuna ukuzokhuluma no CEO bekufanele siyokucacisa ukuthi iPixley izinto zakhona zenzeke ehead office okokuqala okwesibili iPixley iya insource which was a resolution eyithathwe kudala kwathiwa ezinye izinto ay-outsource ezinye az-insource mhlawumbe omunye ngiyaqolisa ukunqamula inhloko yoMnyango omunye uzoyibuza labo insource no outsource yini uku-insource ngoba phela mhlawumbe uzoza adideke omnye account yini uku-insource ama services Maphisa uma ngabe siwaletha kubantu thina as a department si concentrate kulawo ma services okuwama clinical services kodwa kunama services ekufuneka enzeke ukuze isibhedlela sihlanzeke ukuze isibhedlela sibe safe ukuze ama patient adle ngokokuvama ubuthola ukuthi inkampani ephekayo inkampani yangaphandle okusho ukuthi we have outsourced isource yaloko kudla ibuya ngaphandle kodwa manje siyakushintsha lokho sithi isource ayibe la ngaphakathi that's what we calling insourcing so we are making sure ukuthi the source yako konke lokhu security the source yako konke lokhu esithi kokucleaner the source yako konke lokhu esithi ukudla is controlled within the department sibe sesiqhasha abantu ileyo nto esiyenzayo bekukhona abangekho happy ngaloko ebekufanele ukuthi sik-address kodwa okunye sithe uma silalela sabona ukuthi hayi ingathi izinto ekufanele sizidlulise ziye kungqongqoshe ebese eguide kungqongqoshe ukuthi uzobe seyibuka kanjani azimanage kanjani lezo zinto kodwa kube mnandi Maphisa ukuthi sivumelene nabo ukuthi asikho isidingo sokushisa isibhedlela nayo into efike yabayini namhlanje ke usuku olukhulu olwenziwa ngeWorld Stroke Day nokuyinto ke la esiyesithole bebaningi abantu abapresenta ngestroke ozokhumbula ukuthi ke emakhaya nje ngiyakhumbula ukuthi umuntu uvelezwe seqegelwa udebe bese kuthiwa ayisebemshayeke ngesilwane noma sebemthakathile ingabikho ke into okulandelela kahle ukuthi ke ngempela ithini into ye-stroke masola umuntu ofana nodokotela ke sesithanda ukusebenzisa into efana nalo ngoba phela usuku olukhulu kakhulu lolu la sikhuluma khona ngempela ngento ethinta i-stroke ngabe siyini i-stroke futhi ke ngokwazi kwakho ngokwencwadi sibangwa yini isinto futhi ke engelapheka kanjani Maphisa i-stroke is more of a complication yezifo eziningi ezimbalwa angiqale ngithi ngokwa health noma ngokwa medical ilento esithi i-CVA yes now uCVA manje unadokotela usuke manje ebese lento wayifunda lapha nashayo CVA manje bese uvele nathi nje ufuna sizwe ucha lento wayeyela esikoleni awushayela nje CVA yawona manje nami ngiseleke manje cha uCVA usho ukuthi cerebrovascular accident awayenza yawes okusho ukuthi la ngathi bikahle lapha kuCVA siyeke several now masithi there is a cerebrovascular accident sisho ukuthi phakathi kobuchopho nama blood vessels asupplya ubuchopho kukhona umonakalo wenzekile lo monakalo sibe sesidlulele ekutheni wenziwe yini umonakalo ungenziwa ukuthi kwi blood vessel uqobolwayo kube ne cholesterol eningi la sigazi lingayi kahle ebuchosheni then kwenzeke le accident ngesinye isikhathi uthola ukuthi I blood pressure yakho ibe enkulu ngalendlela ukuthi one of these blood vessels abhestile ingako omunye umuntu uthola ukuthi stroke sakhe sizoshaya engalweni omunye uthola ukuthi ingalo nonyawo omunye nje obusho ukuthi kusebusweni kuye ngokuthi which blood vessel was involved nanokuthi ke uma ubhema ugwayi masithi uyeke ugwayi ugwayi enye problem yakho uthola ukuthi awuna BP awuna shukela awuna cholesterol kodwa ngenxa yokubhema ugwayi you then deposit what is called tar
uma blood vessels lama blood vessels ayi ngokuncipha ngesikhathi encipha igazi lingayike manje ebuchosheni yenzeke futhi le CVA engishoyo sona lesi stroke akukho silwane sokushaywe ngaso kanti uma ufuna ukukuvikela ile yanto esithi healthy lifestyle okay hayi ukuthi ngesikhathi usumdala ngesikhathi usemncane awukuwalke nje u30 minutes lokho kwenza ukuthi ama blood vessels akho ahlale flexible enough okwesibili uma kukhona isifo esibakhona kuma blood vessel akuhlali ngoba igazi liflowa kahle okay bese kuba ukuthi njengoba sengishaya amanzi nje sengidlulele ngapha nina ningakawathini kusho ukuthi sendisemuva nini uyabo inkingi ilapho so into oyiphuzayo also is important ukudla ushukela kakhulu ngiyithandeke emaphisa le ethi siyabantu abamnyama siyayithanda leyo ukuthi asifaka amafutha asifaka ushukela kwakuyini ushukela ngesikhathi kukhulu omkhulu babefakani endaweni yoshukela ngoba babebilisa kanti futhi masihlabile kwamaphisa kufike kuthiwe umaphisa uzofika ishaye lento ushaye uroti wakhe angixabane noroti manje bengizobala noBrian manje kuzoba ngathi konke engiyishoyo kodwa konke lokhu kudla kunamafutha kunama spices umzimba ukudingi lokho ama spices ne taste iphelela la olimini ngale kwaloko sesifuna ama nutrients asafuni taste so when ayidla with a view of making sure ukuthi umzimba uthola ama nutrients kodwa futhi zikhaveke nawe ngoba kuyenzeka enye into kube nama spasm kuma blood vessel le ngesikhathi kwenzeka ama spasm uma ethatha isikhathi eside khona senzeke futhi stroke ziningi ke izifo ingakho kuthiwa cerebrovascular because vascular umele the vessels the blood vessels yabo njalo mangiphuma ngikade ngixoxa nenhloko into engiyichoma la mase ngisendaweni lezi vascular abantu befula amehlo kithi injection abantu bona bayajabula ukuthi beze bethi ngudokotela ngiphike angivumi futhi ngigcina nje lapho bethi ngithi nami injection bese ngishiya nje kanjalo abantu bebona hayi inkunzi le inkunzi yabona nje uvascular ngizobe ngixoxa ngawo ke namhlanje ngithi lalelani basifethu ningayenze lo vascular hayi laba bajabula ezami lapha kuthiwa hayi umuntu osuke eMnyangweni wezeMpilo ngempela lo kodwa ke zikhona nizimpawu esingabona ngazo ukuthi ke engathi kukhona inkinga ekhona ngiyayithanda lo ibeka ukuthi ziningi izinto esizidlayo ezimnandi la olimini othothi kanti izona ezifika zona mase kudlule olimini oshukela laba siyabathanda osawudi siyabathanda but kukhona umuntu othothi uzwe namhlanje ukuthi kunalezi inkinga zikhona nizimpawu angabona ngathi yabona uma usuqala uzwa umlenze wenza nje ke kusuke nje ubona usuqhaqhazela isandla khona lekuthiwa idumbe nje mina likele ngilizwe sengithi ngibamba into mhlawumbe mase ngibamba isikhathi eside izidumbe selingibamba zikhona izinto ezifana nalezo yini izimpawu umuntu angabona ngazo le maphiso oyikhulumisayo ikhuluma ngamanye ama parts ngoba manje ufuna ngiye kwezinye izinto bese uthi ngiyahlupha umuntu asithatha ingalo ingalo yomuntu isupplywa ama nerves amaningana now ama nerves imizwa isuka leze ngalweni isuka la ku spinal cord kukhona la esithi cervical kusho ukuthi la entanyeni no thoracic yaba ama vertebrae cervical thoracic now bese kwenzeka into ekuthiwa hamba nabo namhlanje angidlali bese kwenzeka ke maphisa into ekuthiwa ibrachial plexus it's a combination of ama nerves agcina ezo supply ingalo uma blood supply to the brachial plexus itself noma uma ukulimala kwe brachial plexus asithi uthinteke kabi yenza ukuthi bese usala ke kungasasebenzi bese kuba ngathi une stroke kodwa lokhu esikushoyo kusuke kusekhanda la uthola ukuthi igazi alikahle ebuchosheni now kungenzeka ngesinye isikhathi uthola ukuthi azikho izimpawu zizwayo kodwa uma une BP amathuba akho ukuthi ube ne stroke maningi uma unoshukela amathuba ukuthi ube ne stroke maningi uma une hypercholesterolemia lokusithi unamafutha amaningi kakhulu emzimbeni amathuba amaningi uma unezifo ezithinta ama blood vessel uqobolwa ziningi ke nazo maphisa ngeke siye kuzona amathuba amaningi uma kwenzeka uthola ukuthi uthi uyihlalele kube nekhanjana omunye azafike awe uma eqeda ukuwaphinda avuka angazi ukuthi beyuswa yini you would find ukuthi bekwenzeke leso spasm
zonke lezo zinto izinto ezithi yini leyenzakalayo ingakho sithi zicheke before uzugule ngoba lapho usuku uswazi ukuthi khona into ekufanele mina ngiyigade. Uyabona mina Nhloko uMnyango sengeke ngithi ngiyalala nje embedeni ngiphuphe ngiwa ngalendlela kungenzani sekuyisi stroke mphathi. Cha lokho kusho ukuthi Maphisa kufanele siyokuphalazisa ngoba kusho khona inkinga. Cha Maphisa lokho okunye siyokhuluma ngelinye la kodwa kusona istroke. Istroke isifo esilaphekayo nimphathi ngoba ekugcineni kosuku ukuthola ukuthi ke kukhona ezinye zezifo thothi mawusaye kuso siyakwazi ukunqake kungakangeni. Mawusungenile. Isinto estroke isebenza kanjani? Siyalapheka noma sengiphakathi. Kukhona isingisi Maphisa sithi prevention is better than cure. Absolutely. Istroke esinye salawo ma complication. Stroke singathi isifo yebo kodwa siyi complication yezifo esengiyibalile. Istroke ke one of the things esikufanele sibe good kuyo ukuthi asi prevent ukuthi size sifikelele kusona. Okokuqala lokho kwesibili uma usube ne stroke sekufuneka manje street lesi sifo esincike la ekutheni uzube ne stroke. Uma street leso sifo bese wena sikurehabilitate. Ingakho sithi uma usube ne stroke uthola ukuthi indlela ohamba ngayo isiyakuphoqa ukuthi uhlala ubonwe i-physiotherapist, ubonwe ama occupational therapist azokusiza ukuthi wena ukwazi ukuyisebenzisa manje le part ebingasebenzi kahle. Iloko kwenzakalayo uma sithi ulaphekile ke ku stroke suke sisho ukuthi we've tried to reverse. Ingakho kodwa futhi Maphisa uma usilalela sithi we want to give you optimal health, not the perfect health. Ngoba kuyenzeka ugule sikubuyise impilo yakhe ibe optimal kodwa kungabi ileya eperfect. So iloko ke sikhuluma ngakho. Yisifo esiphatha abadala kuphela inlesi noma ingathi ingane izalwa nje ibiwa nayo ishawa yisi stroke. Isifo esiqala kuphi isikhathi esiningi mawuthi uyabheka. I-stroke Maphisa njengoba ngisho ukuthi siyamene noma sincikenye nezinye izifo. Asenze umzekelo umuntu one-HIV kuyenzeka i-HIV yakhe i-attack kakhulu ama-blood vessel. Ngalokho uthola ukuthi uthi usemncane bese ushaywa i-stroke ngenxa yalokho. Omunye njalo uthola ukuthi unesifo sokuwa. Uma unesifo sokuwa uyakuthola futhi ukuthi ngesinye isikhathi se-affect ama-blood vessel. Nako lokho kungenza ukuthi uthi umncane ube ne-stroke. Kokunye njalo uthola ukuthi uma uqhathanisa abesilisa nabesifazane, abesifazane ngokokuvama baba ne-stroke kaningi kunabantu besilisa. Kodwa ngoba abesifazane bayazinakekela umuntu wesilisa uma ke watholakala ukuthi nasi sifika sisuke sesibhedile impela kuye kakhulu. Ingakho ke siyaye sithi sigqugquzela abantu kakhulu besilisa ukuthi abazinakekele. Umama uthi angagula ezwe ngathi lento ebikuphethile bengiphethe baqale badla amaphilisi bananelana amaphilisi okurong. Kodwa uma uthola ukuthi iBP ngempela nala iBP kwenza ukuthi umama amathuba ukuthi ashawe istroke anciphe. Okokuqala okwesibili uma usuneminyaka ewu40 whether you are male or female uma usuneminyaka ewu40 inkinga ikhona ukuthi amathuba akhayanda. Uma uthi sithi you are fat amathuba akhayanda. Uma uyi-female amathuba akhayanda. So these things labo ngibashoyo benza ukuthi wena uyibuka ukuthi ngiyafitha yini la ekutheni ngiyithole seninamathuba okushaywa i-stroke okuba no BP bese uyazinakekela. Absolutely. No sesigoqa inkulumo yoMnyango siyajabula kakhulu ukuthi sikhombisa umlalelo ukuthi namhlanje usuku olukhulu la emhlabeni wonke jikelele kusuke nje kubhungwa futhi kubhekwa kakhulu usuku lolosifo sohlangothi okuyi-stroke. Yikho ke inhloko yoMnyango bisanpekhela nje sona isikhulumisela sona. Kodwa futhi ke njengoba sathi besila eMaoti namhlanje sikhuluma nabantu singenile endaweni ezihlukahlukene. Ike yavela le nhloko yoMnyango ukuthi ke abantu besilisa babuye behlukunyezwe ukuthi mabethi baya ezikhungweni zethu baba nakho ukuvinjwa abantu laba kufuna babahlengi noma bahlengikazi uthothi indlela ababakhulumisa ngayo ayikho right nanokuthi sometimes avela umuntu amemeze and hawu uthi uphethwe ukuthi yayibona lona base bethi ke ikhona le nto yokugcina sebesaba ukuya ezikhungweni zethu. Mhlawumbe umlayezo oqinile ongawudlulisa inhloko yoMnyango nokuphendula nje labade besho njalo ukuthi cha nimiphi ngalokho nina nanothi ke imuphi umlayezo ongabusa udlulisela nakubo abasebenzi uqobo lwabo. Angiqale Maphisa ekutheni kubantu bakithi ukukhumbula ukuthi ungqongqoshe wathi akube khona
isithombe sika CEO wesibhedlela, Yes. isithombe sika operational manager makuyi clinic, Yes. isithombe sika PRO, Okay. abayisebenzise lo information ngoba kusuke kunesithombe nenamba yokumthinta lo Yes. muntu. Ngale kwaloko kunenamba ka district manager abakusebenzisa ukucomplain ukuze sidile ne complaint e direct, Yes. not a general complaint. Okokuqala, okwesibili siyafisa ukuthi bahlonishwe onesi bethu nodokotela bethu. Yes. Ikhona igenge ethi nginama rights. Okay. So mangifika eclinic kufanele ngitreat. Yeah. Bese kuba nale efika isigooglishile. Yeah. Ifika isikutshela ukuthi mina ngiphethwe ukuthi. Oh, yes. Mawungayi lapho kusho ukuthi wena wrong Yeah. and usuyabheda. Okay. So siyakudiscourage lokho. At the same time ngifuna ukuyibeka directly kubantu bakithi ukuthi uma sithi si Department of Health, si Department of Health because kukhona abantu abezayo bazofuna ukusizwa yithina. Yeah. Uma beyivala leyo nto ukuthi beze beya kwezinye indawo, nathi siyayivala leya clinic, siyazivala leso sibhedlela. Asikuthatheke ngokuthi akuwona nje umsebenzi kodwa kuwukhola kithi okwenza ukuthi nathi siphile. Asibahlonipheke abantu. Singabahloniphi ngoba sibazi kuphela. Sibahloniphe ngoba kwenye indawo ngishilo ukuthi usenzani ngenxa yabo. Yes. Kodwa ngizothi kwamanje siyadla ngenxa yokuthi bezile emaklinikhi ethu. So uma sithi ngiyasebenza nginemali yami ingoba uzile wazosibangela umsebenzi. Yes. Uma singasawufuna umsebenzi asishone kwenye indawo. Yeah. Kodwa sibahlonipha abantu. Okusho ukuthi mangathiwa basavuka labantu bezela wena unawo umsebenzi. Awunawo umsebenzi. Angikaze ngibuke ngalelo. Okubi ukuthi ngisho ngabe uhlanya lwendawo. Absolutely. Uma selula lukhulelwe fanele ulitreat ngokukhulelwa hayi ngokuhlanya. Absolutely. Ngakho kubalekile ukuthi sibahloniphe kodwa egcineni ngiyaye ngithi kubantu bakithi awuyibuke lento una 60 years. Yeah. Use right uyabeyisa abantu. Yeah. Bese kuthi 5 years down the line uretire. Yeah. Ungabi nayo medical aid. Sure. Bese uyabuya uzohlala eMaoti. Ubuye uzofuna iclinic yaseMaoti bese betreata ngale yandlela. Uzofika ukuthi abeyisi laba bantwana sasingenje kanti uwena owayitshala leyo mbewu. Ngokokuvama siyahlupheka uma sesibadala bese sithi abangemuva. Kufanele ukuthi sibahloniphe bonke abantu. Absolutely. Kodwa ngiyayithanda le ukuthi ke ngithema ngikulalela uqala wakhombisa ukuthi ke ukuhloniphana is a two-way street. Yes. Nalo ngala akafike ngenhlonipho ngoba phela mayefika ewudokotela nawe sekuthi kahle kahle mina udokotela ngiphethwe ukuthi msuku lokhu ungitshela ngalezi zinto lezi sekuyaqala sekukhomba ukuthi ke sekukhona ongamnika omnye indawo yakhe nathi ngapha sibanike abantu ngiyayithanda indlela oyibe ngayo cha isikhathi esihlale singekho ngakuthina ngizocela kuleli minute usigoqele uhlelo enhloko yoMnyango. No sibonge maphisa sibonge kubuhole besinabo namhlanje siphinde futhi simxolisele ungqongqoshe wethu ukuthi akakwazanga ukuba nathi namhlanje ubefisile kakhulu uyazi ukuthi ke kube nezingane ezimbambile. Siyafisa futhi ukuthi sithi kubantu baseMaoti ake siyeke leyo kucabanga ukuthi sizophila ngama handout seyabantu. Yeah. Ikhona indlela yokuphila ngaphandle kokuthi kubokhona umuntu osiphayo. Okay. Uma ubuka umhlabathi uNkulunkulu akasinikanga umhlabathi ukuthi same nje phezukwawo kodwa wasinika wona ukuthi siwusebenzise. Uma uyibuka imfuyo wasinikela ukuthi siyisebenzise. Asike siyicabange leyo nto. Singacabangi njengabantu abaphuwa. Umuntu ophuwa ucabanga imali, but umuntu owealthy ucabanga ama ideas okuphila nokuphilisa abanye. Siyibuke ngaleyo ndlela. Ayi athethe inhloko kuvele ukuthi angimnika amanye ama-hour manje sekuphele sona isikhathi emsakazweni kanti nakulolu hlelo asivalelise sithi kulungile ke boy.